hallelujah. Osikwazi kudla isono. Uyamaya. Sholabasa. Sibehleli kuye. Asikwazi ukukhuphuza isono. Sihlezi kuye. Asikwazi ukuhlala esonweni kuze mvama umosha. Ngiyamthanda uJesu ngoba mayifika empilweni yomuntu angathi mayifika empilweni yomuntu ufika empilweni yami mayisefikile uJesu kwenza uhlalisane kahle nenyama yakho. uJesu wangenza mina ngakwazi ukuhlalisana kahle nenyama yami, angangalawulwa yiyo kwaba yimi. uNkulunkulu wangisiza wayilawula inyama yami, noma ifuna okunye okuphambene nokwezwi likaJob, kodwa uyena uSimakade owafika wangenza ngakwazi ukuhlalisana kahle nenyama yami. Ngaba in control over my body. Angangathatha ukuphila kwami ngakunikezela komunye umuntu oba in control of my body. Hallelujah. uSimakade kwawuyena obopha ukhalo lwami, angangadinga omunye umuntu ukuthi azobopha ukhalo lwami. Ake sifunde. Hallelujah. Verse number 23. Ngokuba inkokhelo yesono ingukufa. Ngicela siphinde bazalwane, inkokhelo yani? Yesono. Iyini bazalwane bami? Ingukufa. Inkokhelo yesono ingukufa. Qhubeka. Kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade kuKristu Jesu inkosi yethu. Yes bazalwane bami, kodwa isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade kuKristu. Oh yes. kuKristu Jesu inkosi yethu. Isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade. Oh yeah. Lesi sipho sikubani? SikuKristu. Oh yes. SikuKristu Jesu inkosi kabani bazalwane bani? Yethu isipho sokuphila senguna phakade. Asikho kumuntu kodwa SikuKristu Jesu inkosi yethu. Awalibonga igama lenkosi. Asikho kubafundisi abakhulu ababatshazwayo nabashumayela kahle ngisho ama radio, ngisho koma television. Isipho sika Jehova asikho kubo kodwa SikuKristu Jesu inkosi yethu. Awalibonga igama lenkosi. Asikho isipho kuba prophet abadumileyo abazwayo kulezi ndawo. Awalibonga igama lenkosi. Akukho kumuntu kodwa lento ikuKristu Jesu inkosi yethu. Athi uPetro ayikho insindiso ngomunye. Lalani bazalwane bami, ngokuba inkokhelo yesono ingukufa. Umuntu wafinyelela kanjani umuntu ekufeni? uSimakade wadala izulu nomhlaba, wadala izilwane, wazibeka emhlabeni. Mabefunda uSunday school bathi wadala ngisho inkanyiso. Kwakhona inkanyiso ekhanyisa emini. Ilokhu njalo Jehova edalile. Lithi wadabula ngezwi. Ngoba umhlaba wawuyihlane elithi iBhayibheli ihlane elingena lutho. Wathi uJehova akube khona ukukhanya, kwaba khona ukukhanya. Zadalwa izilwane ezasendle, kwadalwa yonke into, kwadalwa ngishilwane zasemanzini. Eqhubeke njalo uSimakade elokhu edalile, wazodala ngisho umuntu wayesembeka. Wabona yena futhi ukuthi umuntu akukuhle ukuba hlale yedwa. Mayeqeda ukudala uAdam wadala noEva ukuthi bazohlalisana bebe ngandawonye. Awalibonga igama lenkosi. Elithi iBhayibheli ngosuku luka7 wathola ithuba lokuba phumula uSimakade. Wayesebakhombisa wathi ningadla yonke into eniyibonala kule nsimi kodwa nizenigenzela umusa, ningasidli isihlahla esiphakathi nendawo ngoba sona singesami.
Wathiwa ningasidli leso. Isihlahla sokwazi okuhle nokubi. Kwathiwa benze njani bazalwane bami? Abangasidli. Kodwa babekwa. Yazi bakwethu. Khona into engifikela manje. Angazi baba Masikane ukuthi kwase kwali kuphi. Yini eyayale kahle kuAdam ngoba zazi khona izihlahla kwakufanele zidliwe. Nisekhona abazalwane? Akusho ukuthi uNkulunkulu uthe akalithandi leli gama leprovision, lock provider. Akusho ukuthi uNkulunkulu wayengayenzile iprovision ensimini yaseEden. uNkulunkulu iprovision ensimini yaseEden wayeyenzile ngoba zaziningi izihlahla ezazikhona okwakumele kuba zidliwe bazalwane bami. Kodwa lesho siphakathi nendawo kwathiwa ningasidli. Ngicela ukuyibuyisa. Ake ngithi nanka ama-orange akhona la ihlahla sivuthiwe. Kukhona ama-grapes khona la. Alibonga igama lenkosi. Kukhona o-pineapple khona la. Alibonga igama lenkosi. Kukhona ama-aphula khona la. Alibonga igama lenkosi. Kodwa kubese kuba khona sodwa. uJehova azosibeka nje. Athi nanka ama-plums. Ungadla konke lokho. Kodwa ungakwenzi lokho. Kodwa bona babonakala beshiya konke lokhu sebekudlile. Ngoba umuntu wasemhlabeni uyathanda u-experimenta. Uthi oyaba bayeke ezinye beza kulesa abatshele kahle ukuthi abangazi bafika basidla.